Kuthiwa abaningi iGcokama lithuka uNgiZwe bukhoma. Sawona kuphi nokubula kufika khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena mathinto acona into mzumqamela amahlaka abanye baqomela bathi wazi. Ngana wethu ungabuza kulakho lokuqala lancathenza kulongelo press subscribe button share phinde comment ukhuluna konke uma subscribe ayikhamala khamba wenza ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sifile video hamphambili. Ngani zawethu iGcokama lithuke uNgiZwe edlangalaleni budlapha nje kanti belikhipha istatement esithi Mabhinca ngicela niziphe uthando lezinceke kaJehova ubhuti uthina lona womuzi omuhle ofana negateway bese kuba udumi imkokstad lo mjito onestyle nje nonkosikazi wakhe omuhle nengane yabo enhle lamakholwa akhulume iqiniso elehlula ngisho uNgiZwe umsu lona oyinkosi yamabhinca isemlandweni omkhulu kaba ubheke nje abantu abaningi kanjani cabanga nje usujikelwe yibo bonke laba bantu ezweni ngenxa yobuhlobo bakho bhuti songaliza kwethu litalaphe indawo ezimbili ngicabanga ukuthi yabona ukuthi litalaphe emandaba laphinde latalaphe enkandla emabhuqweni futhi kumfoka inhliziyo zogobo uNgiZwe mfoka wamchoni inkosi yamabhinca njengoba limbize ngayo ke inhlamba enkulu lapha ngani zakwethu engabeze ngegama kodwa ngoba kubhaliwe lapha belungu bamnikile ithuba wabhala ngicabanga ukuthi ayibonele ukuthi bebethini lapha ngani yawethu ngaphandle komoshela isikhathi sakho ngiyafisa ukuthi ngizovola lakho mayelana nalolu daba ngiphinde ngiqinisekise futhi ukuthi ingane zakwethu ngabe ujabule la khona ngabe kuphi for ama holiday ngicela ukuthi uyiphathe kahle ujabule ibheke nangonyawo zawo siyakudinga siyakuthanda ubalekile kuthina ubalekile nasemndenini wakho uyakudinga ingane zakho wena niyadinga nawe sonke isikhathi cela ukuthi ujabule uyibheke nibe nama holiday amahle ngibambe ku video landelayo tanko